Siphi isikhathi sokuthi ngizacabanga angisakufuni nje. Hawu. Into yami nawe iphelile. Ingawuchaza. Ucabange nawe enye into ziningi kodwa into obongazenza ngaphandle ukuthi ucabanga ukuthwala. Hayi ngikuhlongisha ukuthi phela umntana ngabe ushonile baba ungayena wakhe. Isaba safe kanjani ingane kubeni ucinga ukuthwala. Nalapho ngitshila ukuthi wena kudala wenza izinto ungangitshela manje namhlanje ngiyekhaya nangifika ngiyathatha umntwana ngirequesta ngihamba naye 2 days. Ngizakhuluma naye ngifuna ukuba senza kanjani. Yo, with your boy M, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. On today's episode in Pete Usibusiso, bringing Uzizile. Let's get into it. Hi guys, igama nguSibusiso. Ngize kule show le ngoba bengifuna ukuchazela umuntu wami into eke yayenzakala. Ngingahamba ngawuzama ukuthwala, wagcina kwangenzeka kwangathwaleka. Maye bengifisa ukuthatha ngoba iyangidla mina le nto ngaphakathi because ngimlali nje into ngicabanga yona ihlezi lisemcabangeni yami and bengizama ukuthwala nangengane futhi. Yo, with your boy M, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, uzoba ngiphethe uSibusiso noZizile, right guys? Right njani? Ngishap right mjid. Ngirathi. Sure. Sisters uyazizeleni kule show yethu. Angazi uthanda ngimlandele sihambe khona siyakhona khona into afuna ukungichazela yona serious angazi ukuthi yini. Uchazelele ukuthi yini le. Wena wamlandela nje kuphela. Ngifuna ukuzwa lento afuna ungitshela yona. Wathi ufuna ukubulala? Ngeke ngibulala. Okay. Mara nijole for how long no? No 3 years. 3 years. Yeah. And the relationship injani? Hayi right nje sinaye umntwana ona 1 year 2 months. Oh okay. Akunazinto ezingathi ziyabheda akubhedi ku relationship yenu? Hayi kunezinto engingaziboni kahle ngingazi ukuthi kwenzakalani. Oh okay. So Sibuda Sure baba. Usizakazi umtshela indawo ukuthi okay kwenzakalani elifini yakho? Ngingakazi ngimtshela. Okay, then I save my relationship ne sis. So this show it's about mangabe kunenkinga ku relationship yenu nizalana nizoyisolve inkinga yenu. And yeah, opoti kunenkinga afuna angazi ukuthi inkinga noma yini mara kunendaba afuna ukutshela yona. Yeah, it is mnike indawo yakhe uthakutshela. Okay. Now ngamchazela ke right ready ukuthi ngamtshela. Yeah, ngiright. Okay, now ngamchazela ukuthi umletheleni kule show yethu. Okay. Akahle lawe na mama nginenkinga khona lawo. Ngifuna ngihlala udabeni nje ngalo ngilanda istory yabo. Kahle last year konke ngingayizama yabo. Maye ngibona ukuthi akuhlangani sometimes. Ngingazama ukuthwala. Shutho ngiba ukuthi uthwala into nzizonke. Uzothwala bukuthini? Lalela kuchaze ngingazama akwenzakalanga ngehlulekile akwenzakalanga. Kwavele wathi ufuna ukuthwala into nzizonke ngoba shuthi ke bofuna ukuthwala kanjani ngoba phela ukuthwala kuningi. Njengoba ngichaza ukuthi kahle wangahlangana. Nami ngangifisa yabo into ezile kude nami. Manje wangenzeka. Yiko njalo sonke lesikhathi uhleli ungekho right lokushona lena lebo wazi ukuthi khona into ubuhle kuphezulu. Bengifisa ukuchazela ngoba iyangidla lento. Ngikhona nokulala nje. Kuzaba ngcono ukuthi sivele siye ngoba phela kushuthi eziningi into sazazenza ungifihlela zona kodwa sihlala sobabili. Yilokho kuphela nje bengikufihla. Okay, asichaze isithwalo sakhona. Isithwalo esinjani? Uye wazama noma uye wathwala angitholi? Ngingazama manje. Wazama? Hayi kunzima lapha. Hayi kunzima. Yini ekwenza ukuthi ufuna ukuthwala? Ingoba ngifuna imali. Manje yabona abantu engiphila nabo bayasho ukuthi hayi na indlela elula ukwenza imali. Thatha into kanje because mabeyichaza into elula
ngoba mhlawumbe bazothi uzobulala inkukhu, ubulala imbuzi, ubulala inkomo. Mina-ke sengingakuzama konke lokho. Ukuzamile wonke? Ngabulala inkukhu, ngabulala imbuzi, ngabulala inkomo. Manje inkinga-ke sekuyilena yokugcina. Kuthiwa ubulale umuntu uphefumula ingane enganazona. Manje ngingathi mangicabanga manje ngathi ngizamenye kushuthi lokugobela lo ubefuna senze lento wangitshela ukuthi ingane right ile yethu umntaneni. Hayi ngicela umane eqala into yenze lokho ukuthi mina bengenaso nesiqiniseko ngingathembi ukuthi ingane yami. Uzungathembi ukuthi ingane yakho kanjani ngoba ngihlala nawe? Sengi-3 ngihlala nawe. Uboni kanjani ngoba phela futhi ngihleli la endlini? Amaphutha ayenzeka ingakho nami ngigcina sengenza kanje kodwa-ke ngoba kusenzekanga. Kuba ngokuba kuthiwa bokwenzekile umntwana wathwala ngaye, umntwana watshona or atshone ngokungenza njani ngoba phela bosewuqalile ukwenza izinto. Indaba yakho nje ayikho, ngiyakuyeka, angisakufuni, ngiyahamba nengane. Ingakho ngithi mina njengoba ngize la cause ngifuna silungise lento. Ayiseke into esayilungisa, ngiyahamba nengane namhlanje. Kanjani? Kahle, angithe yami, bongayithembi ukuthi yakho. Angani ingakho. Uyithembe nini ukuthi yakho? Angani ngitshela into lento kusiyona into yamanje. Into yangonyaka odlule. Ingakho manje mina bengingakwazi ukungakuthola ukuphumula nje, ingakho ngigcina sengenza kanje ukuthi ngichazele ulwazi iqiniso. Hayi uthanda ukuba nzima kona. Ingawuchaza. Ucabangena wenye into ziningi kodwa into obongazenza ngaphandle ukuthi ucabanga ukuthwala. Inkinga khona abangane bona bebethi iyona indlela enemali esheshayo. Cause bengingazi mina ukuthi ingahamba ifikelele nasemntweni ukuthi ubulala umuntu. Manje ngokwenu ubheka ukuthi into yami nayo izaphumelela ngonaso ngicazela into ezikanje sisazaqhubeka sihlale sobabili ngithi uthando lento esenzayo. Ngoba nakho angani ngiyakutshela iqiniso ingoba ngifuna ukuba nemfihlo. Njalo soqala nemfihlo nje. Angani manje ngiyayikhuluma lento yemfihlo mina imfihlo nginayo. Manje yini kwenza ukuthi umtshele lemfihlo yakho ingaka? Angithi ayenzekanga into yakhona. Ayenzekanga. Bongayibambi nje kuphela kuwe ufe nayo lemfihlo le. Ngoba manje amuza umuntu wakhe athina akasakufuni. Bengeke ngikwazi ukuyibamba. Bengizama ukuthi mhlawumbe ngimtshela manje ngoba ke umuntu engimthandayo. Ingakho ngidecide ukuthi hayi. Bongacabanga ukuthi uzophela so ngalendlela ayisho ngayo ukuthi akasakufuni. Akucabanga lokho. Bengingacabanga mara kodwa na mhlawumbe usadinga isikhathi ukuthi acabange ngoba konke lokho ngikwenzayo mina ngikwenzela yena. Wenzela yena? Ngenzela yena. Asikho isikhathi sokuthi ngizacabanga, angisakufuni nje. Into yami nawe iphelile. Zosambela nengane yami, zondla ingane nawufuna nongafuna uyeke ngisihambele. Mama uhamba nengane makwenzeka mhlawumbe la uyakhona bezama ukuthwala ngayo. Ayikho bona la phambili lapho. Ingcono ihlale nami ngane. Hayi. Ngeke kwenzeke kanjalo. Kuba wenze njani? Ingcono ihlale nami ngoba manje akuphephele la mnyango abantu bafuna ukuthwala and yabo nje umuntu kumele ahlale eceleni kwengane yakhe. Nami ngeke ngikwazi ukuthi kulahleke ingane yami. Ngcono uhlale nengane lekhona. Or muhamba uhambe wedwa. Ngihamba nengane cha. Ngisho kuphelele lapho. Ingane izoba safe mina. Iright mina izoba safe mina. Ngoba abantu bagangile la ngapha. Izaba safe kanjani ingane kubeni ubocinga ukuthwala? Isancane okudala and ngangena sure ukuthi ingane yami. Manje sengiyethemba ukuthi ingane yami. Ube nisho nini wemthe yakhe ingane? Kahamba ngokwenza ama-DNA. Nalapho ngitshela ukuthi wena kudala wenza izinto ungangitshela. Ngangizokutshela kanjani because ngangazi mina ukuthi angithembi ngobani. Ungathembi kanjani ngoba ngikhulelwa ngihlala nawe. Umntwana ngamzala phambi kwakho wambona wathi ufana nawe kodwa manje watshintsha kephi ukuthi ngene wakho. Ngichazela nje njengoba ngitshela ukuthi iphutha liyenzeka. Shuthi kusaningi usamele umtshele kona wena. Yilokho kuphela. Kodwa ngikushoyo mina ukuthi ingane kumele ihlale nami ukuze izoba safe. Awusho ke Sibusiso kube ingane bongasingane yakho bozothwala ngayo. Mhlawumbe ngabe kwenzeka. Into ekumisile kulesithwalo leso ukuthi umntana wakho. Nakho because
nalowa muntu washo wathi kumele uthwale ngento oyithandayo nokuthi uzohamba isikhathi uyithanda. Manje ngathi mina mangizamile ngezinye indlela wase ngikhomba kuyo ingane. Mina ngangitshela ukuthi bengane akusiyona yami mara bathi mabesho ukuthi into zabo zifuna igazi layo. Wabona nawe uthi kwamele wenze i-DNA test? Ngathi ngiqale ngenzeka so ngazange ngaxhumana nomunye usisi wangenza i-DNA test sayenza hayi ngathola ukuthi ingane yami. Washiya phansi lento yokuthwala? Ngashiya phansi njengoba kuze kwahamba isikhathi nje ngingamtsheli because bengazi ukuthi ngaqala kanjani umtshela. So usisi kuyo yonke lento leyakazi next akunamuntu omunye owaziyo ukuthi okay uyawazama ukwenza into eso? Noba khona omunye umngane wami kuthiwa uJJ mara ngangamtshela ukuthi yini. Ngamtshela ukuthi hayi kunento makuyinto kanje because ngenza research nje mhlawumbe ubheke ukuthi okay bengamtshela ukuthi lento into yenza ngempela yenzeka kumina. Ngifuna ukuzwa mhlawumbe ukuthi ngamtshela kanjani. Ngiyathola. Uyamuzwa wesisa thini ukuthi? Ya ngiyamuzwa. Uthini ngale ndaba ayishoyo? Hayi ngikuhlungisha ukuthi phela umntanami ngabe ushonile baba ongayena wakhe. Kanti bekusangenzeka yena kungabo wami. Ngendlela osho ngayo phela. Kodwa mina ngiyazi ukuthi wakho bengihleli ngazi ukuthi wakho. Mina ngangana-understand mina bengingazi ukuthi wami. Hayi shuthi sonke lesikhathi bengihleli nawe ungangithembi. Hayi ukuthi bengingakwethembi iphutha liyenzeka. Yini benixabana ku-relationship yenu noma yini ekwenza ukuthi ungamthembi ukuthi umntana wakho? Langane leyo impovu nje mhlophe kakhulu. Manje bongathembi ayekho umuntu omhlophe ekhaya. Hayi bakhona bomhlophe mara manje usisi bongamthembi. Hayi bengamthembi. Bongathembi ingane ukuthi akuseyakho nje suke ngisolisa hayi mara ngiyayibona manje njengoba isekhulile hayi uyakhona ukuthi yake sekhaya. Hayi kunzima lo uthanda ukungiphoxa lokho. Ukuthi nje sonke lesikhathi ngihleli nawe uyahamba ukwenza ama DNA awutsheli umntwana umthembi ukuthi wakena wakho mhlophe. Ngeke phela umntwana nawe afane nawe abemnyama. Angithi kini uthi uyasho ukuthi bakhona abantu abamhlophe? Ya bakhona ngani lokho ngawenza last year. Ngoba manje ngangingathembi ukuthi ingane yami manje sengiyathemba and futhi yabo izohlala safe ke manje ngane ngizoyinakekela kakhulu nakuqala ngoba futhi nami ngesaba abantu bagangile la ngaphandle bangathatha ingane bathwale ingane ngcono ngiyigadele mina straight ngoba manje sengiyazi ukuthi kwenziwa kanjani ngalento. Manje kuphonga ukuthi abantu bangathwala kanjani ngengane futhi kuthwala umuntu uthwala ngengane kweyakhe. Manje ngoba ngathwala kanjani kayona yami? Mayifuna imali eningi yakhe. Mina kodwa ngeke ngisakwazi ukuhlala naye ngoba ngisakuthembi nje. Ingane mina ngicabangela ingane. Ingane ke shuthi sabona senza kanjani ngayo. Ingane ngahle. Wena ku-relationship uya break up naye? Hayi ngiyamnyekela ngiright. Emva isikhathi singa yebo isikhathi esingakanani ngichaza lutho ngoba phela bongifihlela into eziningi. Manje kuzoba kanjani if ngithulile nalento le? Bokuzaba right engcono ngoba uvele wathule nokuthi uhlala into kanje. Enokuthi isho kanje uyisho nakuma TV lonto le. Manje ngokwazi ukwenza ngathi kangichazelanga ngesiqhubeko. Inhliziyo ngeke ngikwazi kwenza lonto le. Angani manje bengihlezi ngitshela wena ukuthi uyangibona ukuthi angikho right. Bengekho right. Soshilo kodwa why ungangitshelanga ukuthi face to face mina nawe Sotho uzosho kuma TV ngosibuka abantu. Bekufana nje buzodinwa nalapho. Hayi. Bozoshisa kanjani webe yakutshele endlini le ndaba leyo thina singekho? Bokuzaba ngcono bhuti ngoba sabe sisobabili. Besisakhuluma siphinde sibe right mhlambe kuhlangana nama family enokuthi azongitshela ku TV ngibuye izwe lonke. Wona iyachaza nase kanje. Cha. Bangeke nilwe. Besilwa nje ngokuthi nje isikhulume mhlambe sixaba naye ukuthi silwe ngezandla. Oh okay. Mara bozomxolela kuwe bayashilo. Ukuzabonakala uba mhlambe kumina enhlizweni ifike kanjani. Ukuthi ke mina angithandi ukuthi mhlambe kuze kucace ukuthi kukhuluma imindeni naye. Bongafuni ukufaka imindeni. Bangafuni kufelele lapho. Ngoba phela abanye abantu bona bomndeni bayenza ngathi bayakuthanda kanti abakuthanda.
manje bezofika nje bavele bamoshe Babhidlize yonke into. kakhulu. Andingcono mhlawumbe ngezilungisele mina. Hayi angazi ngoba ngithini nje ngivele ngaphelwa amandla. Qha nje igama ephuma nalo ukuthi asiyeke angisakufuni. Engingakusho Awufuni ukumnika isikhathi mhlambe uzicabange. Ngeke ngikhona ukuzicabanga into asengenze yona. Siyeni soyasaba. Angisabi nje ngi-right ngaye ngiyambonga. Bomthanda mara Sibusiso. Bengimthanda ngimthemba shuthi manje ngizokwenza njani. Safana noma ngiyafosta nje ngempilo yami. Zokufosa kanjani ayikho into ezoshintsha manje. Yabo manje ngizoba uSibusiso maziyo. Kanjani unento esikanje manje uhlezi ungitshela ukuthi wena ukho right. Naku ke manje singiright ngoba sengiyikhulumile into beyinkinga. Inkinga nje bekuyilento beyenza ukuthi ngingabikho right. Hayi ngizabona ukuthi ngenza njani ngithathe mhlambe ilanga nje ngigoduke ngikhaya mhlambe ukuthi Uzicabanga. Ngizicabanga kahle. Namhlanje ngeke ngikwazi ukuthi ngilala lapha endlini la sihlala khona. Ngiyakuzwa futhi angikublame. Wena bozothi kanjani Sibusiso kube bekusisi beyayenza into yenzayo. Kube bekafuna ukuthwala, mhlambe bekafuna ukuthwala ngawe. Masingayibeka bozoyithatha kanjani indaba yakhona? Uthole ngami. Yeah, kube bekusisi afuna ukuthwala ngawe. Afike la kulesho azokutshela ukuthi okay Sibusiso mina ngingazama ukuthwala ngawe ngahluleka. Bozombheka kanjani? Hayi bengizomxolela semthani. Ngoba uhlulekile uzongixolela. Noma ngokungixolela. Ngixolela uzokwenza uyatsho ngoba nanguwena uniphutha uthi uzaxolwa ngoba bokuthiwa umina likumini iphutha ongekubelula uzoqala. Not kanjalo. Angani manje uzokuzamela wehluleka. Uzoxolela siqhubeke nempilo. Alright, ngiyabona. Bese ngikutshela nje ukuthi ungaphindi uyenze into efana naleyo kuphela. So manje uthi uzozicabanga ngaye. Yebo ngizohamba nje namhlanje ngekhaya nangifika ngiyathatha umntwana ngiyarequesta ngihamba naye 2 days. Ngizakhuluma naye ngifuna ukuba senza kanjani. Ngoba namhlanje nje ngeke ngikhona ukuthi ngibe naye nje ngubeni ubusuku bonke. Ngeke ngikwazi ukupretenda. Manje uzomthatha ingane phela izosala. Angani uyocabanga. Ngicabanga ingane izosala noba. Izosala nobaba wayo. Ngizakuthemba kanjani ukuthi ke kuba kusala kube khona umuntu ozagada ukuthi nje awuphumi nomntwana. Ngizengenze kanti. Njengoba nga-decide ukujika ukuthi ngengikwazi ukuyenza le nto. Kunzima lapha kulezi zinto ezenziwayo lapha. Uqalelani? Ufuna imali nje wena. Ngithi ngifuna ukuba isigwili. Hayi niyazenza izinto yaziwenze into nje enzima ke lo. Ngiyaxolisa kakhulu ngalo. Wena wafuna ubona kahle ukuthi hayi ngoba ngixayile namali. Ngcono vele ngihambe ngothwala kwenzele ngizaba rich ngifuze obani. Nceda ngani ukuzifanisa nomuntu ungafani naye? Bengenzela nawe nje nawe uzibona yabo umuntu ophezulu. Hayi umuntu ophezulu ngani ngenxa ufuna ukulala? Angani ngiyachaza ukuthi le nto iqale phasi. Boyile ukuzamela uthatha imali utshonise ngayo ube right. Bekuthiwa le mali esheshayo. Naleni lokhuza nokushonisa ngayo iyashesha nje. Zifana. Angani njengoba ngichazela mina ukuthi le nto le iqale phasi. Yagcina sifikelela ke la. Into nenkinga. Hayi ngiyakuzwa. Angisekho la sengifuna ukuhamba mina. So cecile ukukhuluma naye. Hayi ngi-right. So right. Sohambisana phela. Sohambisana noba? Hawu. Sohamba sobabili. Mose ngifika ngedwa la wathi ngizakuthola la bese ngeza manje ngoba usihamba uhamba noba? Hawu usafuna nokuhamba nami? Hayi ngihamba nayo ngoba ukutheni bona ukuthi nginesikhiya sake endlini nawe unesikhiya? Phela ngifuna sixoxe. Before ngikona ukwenza lo nto le. Angikuzwa? Ngiyangikona ukwenza lo nto ngiza kuWhatsApp nangabe sengiqede ukupheka into zami. Ngitshela ukuthi umntwana ngimenze njani. Mana ngicela ukubuza yini khona umuntu okhona yini nje wenzeka lokho nje wona wajaha ukuhamba. Ekhaya ngithi uyakwazi. Wavela wajaha ukuhamba. Ungacela nomngane wakho angikhaphe nangabe unqente request angikhaphe ngemoto. Hayi manje ngimethembi naye kwalo mngane yena. Hawu nzima nongasathemba abangani bakho. Yini manje indlela owenza ngayo because mina le nto le njengoba ngiyikhuluma le nto ngifuna ukuthi mina nawe sibe right. Mhlawumbe uzo understand. Ngi-right ngifuna ukushaya umoya qha into engiyisho.
sohamba sobabili, mina ngizokuhambisa kimi. Kodwa angifuni ukuza sengibuzwa abantu bakini ngalokho. Cabange bese ukuthi uma usucabangile kuwele kimi. Ngizabona uba ngenza njani. La ngiyakuzwa. Ngiyangcono sizwene kule ndaba yenu. Yiko kuphela ufuna ukusho ngithi. Ya, ngcono uma sisakulungisa sobabili naye cause menza ufaka abanye abantu. Angeke salungi. Angeke. Okay, indaba yenu sizwile and ithi ngivaleke mina. Ni right? Ngayivala. Yeah, ngayivala. Okay. It is what it is before it was what it was. It's your boy Am. Don't forget to like, subscribe, and share. This is Save My Relationship on all digital platforms. We out.